Ngiyabingelela abantu abasha egameni lika Jesu. Siyayibonga inkosi bangcwele kuba siphinde sihlangane nakulolu suku. Unyaka usuya ngasemaphethelweni inkosi sigcinile. Onyakeni oabnormal ngalendlela esingenakwazi ukuyichaza ukuthi what year is this one. Unyaka ungekusho ukuthi uphela nje kade kwenziwani. Wonke umuntu have been caught off guard. Wonke umuntu uzumekile nje siso sekuthiwa uDecember. Siyabonga ke nokho kodwa umsa wenkosi kusigcina kuze kubela siyamdumisa uNkulunkulu ngalokho. Sihlanganyeleni sonke sifunde incwadi kaMphrofethi Samuel. Incwadi yona yokuqala, first book of Samuel chapter 21. First 4 verses. I'm starting read from verse 1. David went to Nob, to Ahimelech the priest. Ahimelech trembled when he met him and asked, "Why are you alone? Why is no one with you?" David answered Ahimelech the priest, "The king charged me with a certain matter and said to me, 'No one is to know anything about your mission and your instructions as for my men. I have told them to meet me at a certain place. Now then, what have you to hand? What have you to hand?' That is the question. 'Give me 5 loaves of bread, or whatever you can find.' But the priest answered David, 'I don't have any ordinary bread to hand. However, there is some consecrated bread here, provided the men have kept themselves from women.'" Masibonge ukufundwa kweswi lingcwele linguwe liphilile lifana namanzi aqandayo emphefumulweni womileyo. Sibusise ngalo Nkosi egameni lika Jesu umsindisi wethu. Amen. Nawo abantu abasha ngicela basikhulume ngalomuzi iNob, umzi waseNob, the priestly town. Itheme yale nkonzo ithi David and Ahimelech at Nob, a priestly town. Priestly town. Umzi wabapriesti lo. uDavidi wayesekune conflict phakathi kwakhe nenkosi uSaul. uSaul inkosi, uDavid phetha amabutho. Kodwa le conflict ayikabi public, abakayazi abantu. Iseyimfihlo. Wabaleka ke uDavid wayese umuntu ke uhamba namabutho ngaso sonke isikhathi, abe namasotsha ngoba ucommander wale weqembu elithize lamabutho. Kodwa naye le conflict esikhona phakathi kwakhe nenkosi, the king, the ruler, the king Saul. Kuthiwa ke ngenxa yokufunwa emtshenwa uJonathan umngani wakhe indodana yenkosi ukuthi ayinkosi ngempela mayike yakuthola uyafa nokufa. Bacasha ke masimini insuku ezintathu, 3 days and 3 nights. Akazange adle, kazange athole lutho, ecashela. Mayese bephuma ke seyitholile ke report ngoJonathan ukuthi isimo uJonathan wayekwazi umtshela okwenzeka esigodlweni njengendodana yenkosi lo ebaleke ke ecashe emahlathini, kodwa babonana noJonathan, babenza isivumelwano noJonathan ukuthi bafana nomphefumulo owodwa, bayimpilo bayinhliziyo eyodwa. So ngakho konke akwaziyo uJonathan uzokutshena uDavid, bamtholeke kuleli hlane ke kade ehlezi. Lambile ke manje uJonathan, uDavid lambile kuDavid manje nezinsizwa zakhe. Uma isuka ke la esephuma lapha ngalolu semva kwalozi insuku ezintathu zendlala elambile ezile ngasilile, waphuma waqonda eNob. eNob umzi wabapriest. Lo umpriest, the head priest, igama lakhe uAhimelech,
uAhimeleki mayibona uDavid ezayedwa wethuka, uyabona, wethuka ukuthi hawu yini indaba uDavid ahamba yedwa, ziphi insizwa ahlale ehamba nazo ngoba phela akakwazi ukuhamba yedwa. Kuthiwa ke wethuka washaya uvalo waya kuye eqhaqhazela, awu yini indaba uhambe wedwa namhlanje. Uthi ke na hayi umuntu kaNkulunkulu, inkosi ingilayele ukuba uhambo lwami lungasiwa umuntu ngoba beliphuthuma. Insizwa lezi engihlala ngihamba nazo ngithe sizohlangana nazo endaweni ethize, kahle kahle ikhona kodwa lolu uhambo inkosi ethe angise la ngihamba ngedwa ngize la, akafuni ukumtshela iqiniso ukuthi kahle kahle sekune conflict phakathi kwakhe nenkosi uSaul. uAhimeleki lapha eNob ngenxa yokuma eswini engafuni ukudedela ama values alomsi waseNob. Lo msi waseNob uyamtshena ke mangabe sethi ke kodwa ke ngilambile nginensuku ezintathu ngadlile ngangiphanga izinkwa ezinhlanu nje ngenzela ukuthi nami kuye ngisize nezinsizwe ngihamba nazo, noma yini ke umuntu kaNkulunkulu engaba khona la uyibeke lapha, ngizocela lokho la uzoyicela. Unengxaki lo muntu omsha, uyazi ukuthi isixazululo sizoba sendlini kaNkulunkulu ngoba endlini kaNkulunkulu yilapha khona sengisibiza ngokuthi i-place of safety. Endlini kaNkulunkulu yilapho abantu abasha benakekelwa khona. Endlini kaNkulunkulu yilapho sifika khona si-confused, yilapho sifika khona sikhathazekile, yilapho sifike sinakekelwe khona. Kunomuntu endlini kaNkulunkulu omiswe uNkulunkulu kuba ayeluse imphefumulo yethu and uzolandiswa ngayo. So wabaleka ke waqonda eNob emzini wabapristi. Uthi ke uAhimeleki engafuni ukudedela istandard, engafuni ukulowalisha istandard salomsi ayinhloko kuwo wabapristi. David asinalutho la emzini waseNob, asikho isinkwa esijayelekile, kodwa kukhona izinkwa ezingcwelisiwe, consecrated bread. Kunezinkwa ezingcwelisiwe zabapristi, zidliwa ngabapristi ngoba abapristi bangcwele nabo. So not everybody awukuthi angathatha isinkwa la ngoba lezi zinkwa zayibekwa la kuyizinkwa zokubukwa. Kunesikhathi ke sokuthi abapristi babeyibeka lapha lezi zinkwa zu-12 imele izindlu zakwa-Israyeli ezu-12 tribes of Israel, zibuye zishintshwe-ke kufakwe ezintsha, fresh bread, izinkwa ezingcwelisiwe zisuke. Kodwa nje izinkwa zokubuka ukuthi makufikwa la endlini kaNkulunkulu siyibone izinkwa zokuphila, izinkwa zokubukwa. Manje ke base beyisusa ke beyibeke lapha, manje lesi sisusiwe ke lapha ade ibukwa khona, bese ke abapristi ke bayazidla ngoba zingcwele azinakudliwa noma ubani. Uthi ke lezo zinkwa ngakunika ngaphansi kwembandela under these conditions. 1, provided insizwa zakho zizigcinile esifazaneni. 2, provided nina nimsulwa nikwazi ukuziphatha, manikwazi ukuziphatha ngingakwazi ukuzidedela lezi zinkwa ngoba lezi zinkwa kazidliwa noma ubani unless your men have kept themselves from women. Ngingakwazi ke kuyidedela. Uthi uDavid i-culture yethu ukuba singathinti lutho, singahambi noma kanjani thina nje nezinsizwa zami. Umthetho wakhona nje umuntu kaNkulunkulu ungazuhlupheke ubeka ama condition lawo kahle kahle impilo yethu nje isiphila kanjalo, asiphili noma kanjani. Therefore we are not an ordinary people, si peculiar, sinendlela yokuphila. Therefore njengoba uthi ngiprovided sizigcinile esifazaneni, vele insizwa zami nami siyazigcina sizihlanze
ukuba sitholakale simsulwa. AkaDavid ke lawo mazwi. Waseyithatha ke izinkwa esemnika izinkwa ezingcwelisiwe, uhamba nazo ngamanye amagama umtshela ukuthi uyaqualify ukuzidla lezi zinkwa ezingcwelisiwe ngoba nabo bangcwele. Azizukuthintwa noma ubani, azizukunikwa noma ubani, ngoba lezi zinkwa zahlukile, zenza zidliwa abangcwele bakaThixo. Endlini kaNkulunkulu kunesinkwa umuntu omsha othi mayizwe selimshayile abalekele khona, afike again that sustenance, afike again amandla, kwazi kuma abe insizwa abe intombi emayo, imiswa isinkwa esingcwele esitholakala endlini kaNkulunkulu. Makabonge uNkulunkulu. Basha egameni lenkosi sinalo mthwalo ukuthi endlini kaNkulunkulu makukhona izinto ezikushayile, makukhona ingxaki ethize odibana nayo, baleka uye endlini kaNkulunkulu. Musu kubaleka ushone ehlala, musu kuhlala ekhaya ulokhu libele ngoba kweze ukuthi kwase so what uma qhamuka izinto zikuthinta noma zikushaya zikusala phaya, yazi into eyodwa, i-solution is in the temple of the living God. I-solution ukuthi wena ube lapha ebukhoneni bomsi wabapristi. Lapha emsini wabapristi uyabona uDavid ulamba insuku ezintathu, wazile ukuthi akakwazi ukuthatha noma yini, akakwazi ukuyontshontsha, kodwa wazi umzi wabapristi waqonda khona. Uma efika khona wafika washo noma wakhuluma amagama angasahlangani ukuthi cha inkosi ngithumile bra nayenzela ukuthi amukeleke la. Isimanga ke mawuyifunda lencwadi isikhathi sikhona abantu abasha uzothola ukuthi wathi mase ithathile lezi zinkwa, wathi nhla wafica uDoaki umelusi, inhloko yabelusi benkosi uSawuli, wayezohlanjululwa kulomzi wabapristi, ngoba kulomzi wabapristi kuyahlanjululwa wonke umuntu kutholakala khona uyagezwa umuntu. Fikile kuDoaki uzokwenza lelogani, wasebona ukuthi definitely lolu daba inkosi uSawuli uzolwazi, ngoba lo Doaki uzophuma la ahamba ayotshela inkosi uthathe ngikhona la, futhi fikile umuntu kaNkulunkulu wangemukela ngezandla ezimhlophe, wangenzela yonke into, wangibuzela la uNkulunkulu, wasebuza ke ukuthi akho sikhali nesikhona la, ikhona inkembe khona lapha, ngoba nami ngihambe ngishesha nje ngiphethe lutho ezandleni. Uthi ke umuntu kaNkulunkulu cha isikhali esikhona la esikaGoliath wambulala. Benkathi bebulala uGoliath wabe sethatha ikhanda lesinkosini nesikhali sakhona sasiyagcinwa ke kuma-archive akhona, sagcinwa ethempelini. Silapho sithanga wathatha sona ke nangempela uhambe siphethe. Yindaba hambe siphethe manje useyehlane usithole endlini kaNkulunkulu, ufuthi usethukile ububona ukuthi no Doaki njengoba sebela anything might happen. But all in all le nkulumo isho ukuthi namhlanje kulesi sikhathi samanje ukuphepha, ukuphumelela, ukuvikeleka kusendlini kaNkulunkulu. Endlini kaNkulunkulu kunomuntu, kunompriest oasayinwe khona to keep all these izinto ezisho uNkulunkulu, azigcinele abantu mabefika khona baphile egameni lenkosi. Ngakho uNkulunkulu makanibusise abantu abasha, unyaka usiyophela, siyayibonga inkosi ukuba nani, but first and foremost esiphuma nakho mthande umzi kaNkulunkulu, ithande ithempeli kaNkulunkulu, ngoba umuzi wabapriest okutholala khona nokudla, isinkwa sokuphila, isinkwa esingcwele esizingcwelisayo. Igama lenkosi malibonga. Siyabonga ke sithandaze baba ongcwele, siyabonga Nkosi nesikhathi osiphasona, siyabonga Jesu nezwi lakhe lokuphila nelingamandla. Nangu yaloya naloya uyambona, mhambele ngobuNkulunkulu bakho, ngoba akukho okungenzeki uNkulunkulu. Okungenzeki kithi kuyenzeka uNkulunkulu, nokulukhuni kithi akulukhuni uNkulunkulu. Siyabakhulekela Nkosi yami, abanye baphelelwe ngamandla, abanye akusahambeki, abanye basawazi nomzi kaNkulunkulu nokuthi ungaphi. Siyakhuluma Nkosi ukunqoba phe kwempilo yabo, siyakhuluma isibusiso, siyakhuluma ukuphumelela, siyakhuluma
ukuba babe ne-appetite yokudla sinkwa esingcwelisiwe esiletha ukuphila empilweni yomuntu okholwayo. Siyabonga, udumo lonke maluse kuwe. Yenze njalo Nkosi, wenzele ubuhle nokudunyiswa kwegama likaJesu umsindisi wethu. Amen and amen.